Umuntu wami ngamthola nje elahlwe umuntu wayekade emlahlile kungekho right empilweni, even nanesimo sakhe nje sokubukeka nokuphila engasebenzi. Ngazama ke la engisebenza khona, ngazama ukumtholela isikhala, wangena emsebenzini, wasebenza, ngamshintsha nanesimo sokugqoka, ngamshintsha nje impilo yakhe waba right. But ekugcineni izinto asengenzela zona mase ngithola ngoba ngisebenza naye. Mase ngithola naye sengithola ukuthi usephinde uyangijolela phakathi emsebenzini, kuyahlekwa kuyahletshwa because bayazi ukuthi umuntu wami kuyena lo muntu wasemsebenzini ajola naye uthi mina ngu-anti wakhe. Njengoba umbona egqoke kanje namanje kusayimali yami, from etekini kuyaphezulu kusayimali yami. Uyangicontrola too much wena mfethu. Manje Uyangicontrola wena bafo lo emebuye esipanini mfethu ubuya uthi why ngamoshelanga amadilo zakhe, kumele ngiwashe amadilo zakhe mina. Usungayanga yini emsebenzini mfethu akumele ukuthi uwawashe, mina ngikuwashele mina awuwasheli ngani, awuwasheli ngani, ngikuwashele mina ematrunk akho, angikuwasheli mina. Umsebenzi wakho loyo Uyachuza into kumele uwashe bafo, wena ungayiwasha wena amadilozi wena. hayi bafuna ungangifaki mina emadilozini phela Ungawasha yini phela ubizwa wena angikuwasheli yini wena amatrunk akho. Ungangikhombi kanjani ngoba ngahluthula yonke lento mina, ngingahluthula yonke lento, ngingahluthula yonke lento because imali yami le. Wena uphundwa yimina ngisho ikhanda, wena ngisho ikhathi yenziwa yimina. Ungakhuluma into ongayazi. Sikhulumela endlini yonke lento. Sengikhulumela kangaki nawe, sengikhulumela kangaki nawe. ngibingelele mbukelo weVumani Film lo khuluma uVumani walilekwa Mhlabele nganawo madoda lephansi eManguzi noma silala sikhona. Senithanda kakhulu lana ikhona ebabukele, niyazi ke nane mase sisuke sila uyaphila sisi. Ngiyaphila njani bhuti? Ku right. Ungake nje usilandise uthi ubani wakephi usuyaphi yini ekubeka la njengamanje? Igama lami nguThotho ngokaNtombile Sibongo, suka endaweni yaSolundi esigodini saseDeni Dalton. Yini ekubeka la sisiwami, mhlambe yini khona umuntu onginyathelile noma khona umuntu omthandayo noma mhlambe khona into ofuna sikulungiselana sithini, khuluma nje unabe ube clear. Into engibeka la ngihlukumezekile kakhulu ngumuntu wami, kakhulu. Manje umuntu bese ngenza into eziningi ngaye naye ngimenzela yonke into, kodwa nje into angenze yona ukhombisa ukungangibongi. So nje ngihlukumezekile kakhulu, ngakho ngizela kuwena ukuthi ukwazi ukuthi ungisize, mhlambe ungibizele nake ngikhulume naye ukuthi lento ayenza kumina uyenzelani, sengimenzele into engaka. Ngoba nje uke wangicela naphambilini ungibhalele ilokhuzane i-message usufuna ukukhuluma naye. Manje ungake usilandise la ukuthi kahle ukuhlumeza ndlelani, ngabe yakushaya noma kwenzakalani? Khuluma nje inkulumo straight umbukeli abe nathi la ekhona. Cha phela ziningi indlela zokuhlukunyezwa, special kakhulukazi mangabe usebudlelwaneni. Umuntu wami ngamthola nje elahlwe umuntu wayekade emlahlile kungekho right empilweni, even nanesimo sakhe nje sokubukeka nokuphila engasebenzi. Ngazama ke la engisebenza khona, ngazama ukumtholela isikhala, wangena emsebenzini, wasebenza, ngamshintsha nanesimo sokugqoka, ngamshintsha nje impilo yakhe waba right. But ekugcineni izinto asengenzela zona mase ngithola ngoba ngisebenza naye. Mase ngithola naye sengithola ukuthi usephinde uyangijolela phakathi emsebenzini, kuyahlekwa kuyahletshwa because bayazi ukuthi umuntu wami. So angani noma usebenzisa lento yokuthi ngoba mhlambe emncane kunami noma ingoba useyibona sengimsizile use right, useyaqala ke manje useyangijikela. Yabo udla mina yikho into angayenzi. Udla wena. Udla mina qobo lwami, adla ibhodwe engiliphekile, ngiyamwashela yikho into engamenzeli yona, kodwa indlela ngibonga ngayo angikho right. So manje mekudla kushutha kasuthi kwenzeka kanjani? Kuyacaca phela ukuthi udla kwesipuni, but lokho kwalapha suthi akasuthi ikona, akakwazi ukungijampa ngibe ngimthole yenye into angijampe bese yahamba siyokwenza ezinye izinto emaceleni. Emsebenzini ngabe wena uyazi ukuthi ujola nobani mhlambe noma uyahlambisela kabi nayisho? Sengiyazi ukuthi ujola nobani emsebenzini. Mhlambe uke wakhuluma nalomuntu ajola naye? Ngike ngakhuluma naye, wavuma wathi bayajola but bengakaze amtshela ukuthi ujola nami. Kuyena lo muntu wasemsebenzini ajola naye uthi mina ngu-anti wakhe. Awukubiza ngo-anti? Ungibiza ngo-anti wakhe, uthi uhlala no-anti wakhe, akasho ukuthi uhlala nami ngoba nakhe ejola nami, uthi ngudadewabo kababa wakhe. Ngabe nesikhathi singana nijola nini? Mhlambe sesuqedele 8 months manje. Before simbize nje mama, ngabe yini mhlambe wayithanda kuyena? Ngathanda ubuyena nje nalento yakhe yokuba uyellow bone nalamakhatha akhe newalk yakhe, yabo athi ukuba nama curves kancane lapha nje, wangichaza. Ngiyavuma yena mncane kunami but egcineni phela uthanda lo nga age, uyayibona lo nto le, kodwa nje akwenzile angekho right. Ubani washela omunye, wena noma uyena?
Hayi sho sashelana but ngambona naye nje enaleyo nto ngagcina ngamkhuluma phela nami naye to right what to right. Base ngithi ake ezendlini ivakashe yabo like mthetho. Nihlangana lapho. Sahlangana egamini sasikade sibuka ibhola so ngimbona nje naye uthi uyayintayizela so sahlangana lapho egamini ngase ngithi ake ezendlini kwavele kwenzeka ke nami angazi kanjani. Ngabe yinhle kakhulu le ntombazane leyo uthi uthandana nayo mhlawumbe ukusilandisa nje nombukeli wena mhlawumbe uyafitha ukhona kwi-league yayo noma mhlawumbe Hayi mfethu yababa phela ilingana nayo yazi ama-2K. Yacabanga yazi ama-2K mina ngino-40 kuyale phezulu. Yena unangaki umuntu othandana naye? Canga ukuthi unangaki? Ungathi uyacanga umuntu wakho kumele ngabe yamazi. Ya ngizokhuluma nawe phela lokho ngiyamazi cause ngayintshontsha i-ID yakhe ngabona mfethu uno-23 cabanga. Iy'ngane unazo? Nginazo iy'ngane. Zingakanani zindala kunaye noma yena? Ayi lona omunye ngajola naye cabanga ingakho ngafuna ukubahlanganisa. Ngajola naye. Hey my team ngicela nimvumele esondele ubhuti yabona nibe ni manje awusho uma engathi akasakuthandi uyakwala mhlambe wena uke wazama ukuthatha ifoni yakhe akafuni nefoni yakhe akafuni nefoni yakhe uyanqaba nefoni yakhe and mina ifoni yami ayinayo ipassword yakhe ifoni nepassword akafuni nefoni yakhe ema kwenzakalani right mfowethu yimina mfowethu okucelile bafa yabona kumayelana nani angithi ngicela uyamazi usisa nesi uyaphila kanjani mama right uyindaba mama kwenze njani awuboni wena ukuthi ngi right mama ngathi awukho right indaba singibizela ama camera manje uyazi ngcono ngoba uyazi ukuthi angikho right then right but uyini nawe no umama osendlini ngihlala naye mfethu umuntu wami lona yonke into wabamba kahle endlini yonke into futhi right manje ngiyaxela nawe nama camera akho yini mama kwenze njani bhuti wami mfowethu iyakhala la intokazi yabona hayi mfowethu into eyikhalisayo mfowethu mama ngakumtshela ukuthi yini ngoba uke wakhuluma naye ngithi ngakukhuluma naye ngakumtshela ukuthi yini ekukhalisayo into engikhalisayo Viki uyazi ukuthi uyajola ngikuthatha ungalutho mina ngakufaka emsebenzini uyajola then mangikhuluma nawe uyaphika uthi angalalela abantu then mangithi ifoni yakho awufuni ifoni yakho ine password eyami ifoni ayinayo ipassword yabo ufuna ngikuthemba ngisho uma ufuna ngikuthembe nansi ifoni yami thatha ifoni yami then unginikeze nginikeza okay ngicela unginike nami thatha ifoni yakho kulungile thatha ifoni yami then unginikeze ifoni yakho ifoni wayivele nayo ifoni yakhe noma wengenayo uthengelwe yimina kwayona akusho musu ungibukanisa nabantu musu ungibukanisa nabantu le anda le ngathi ithumbu wengenalutho lo ngamxoxa ngimenzela yonke into uzwagqoka ithumbu bafo wena uyenzelani ithumbu elimeru nawe futhi awukahle lembuzo yakho futhi indaba mayina lokho uthi wawufaka futhi mama musu ungibukanisa nabantu musu ungibonisa nabantu le nto le bese ngayikhuluma soba u2 endlini siba u2 ngikhulumile nawe awufuni siba u2 endlini ngikhulumile nawe awufuni ukukhuluma nami bafo ngamnikeza ifoni manje fethu ifoni okay ngikubuza nikeza ifoni manje ifoni yomuntu le yabo unento zakhe esidingayo nami into yathe ngoba akusho lutho lokho akusho lutho lokho ngibuyisela ifoni yami ngoba yathengwa yimina fethu umuntu uma uthengela umuntu ukumthengela ngoba lokho usukuthanda mfethu ukumthengela wona uyathandana nentombazane emsebenzini nginikeza ifoni ngilala naye ngivuka naye ngihamba naye ekseni njalo ngisebenza nalo ngithola ukuthi uhamba nami ekseni indaba ngamnika ifoni fethu nawe nembuzo yakho fethu awukwahle fethu nawe nembuzo yakho come on fethu le nto le bese ngakhuluma soba u2 endlini siba u2 musu kufaka abantu asikhulume yini asikhulumanga yini asikhulumanga uma nje ufuna unginikeza ifoni okay nikeza ifoni asikidingo samafoni lethi ifoni nikeza ifoni ifoni yami endlini singakhuluma soba u2 endlini imali yakho le phone uyalala endlini zonke insuku ngilala naye every day mfethu ngilala naye ngivuka usanalento yokuthi uyahamba uyobuka ama game kwezinye indawo ngize ngikwazi phela ukuhamba nawe indaba ungahambi naye wena mina phela ngisuke ngibuye emsebenzini kumele nawe nembuzo yakho futhi nawe nembuzo yakho uyahamba uyobona ama bafaka yona intombi yami le intombi yakho manje wayokusibuza imibuzo eminingi nawe kumele ngikubuze fethu akwahle usamthanda yini sosister akwahle fethu nawe fethu bese ngakhuluma soba u2 endlini uyahluleka nje idingo sayonke lento lena uzamela ukukhuluma naye ngithi sengikhulume naye kaningi uyathandana nale ntombazane semsebenzini wakho hlezi ngimtshela akekho umuntu engithandana naye akekho noSipho efonini wena enenza naye ama video lethi phone phela asiki isidingo salento yenza sonwenzela nama video babuza
Nizonenzelani baba? Aweka mfethu. Ikhona ivideo sokwayibona. Ikhona ivideo sokwayibona. Ayikho ikhona ivideo sokwayibona. Nabo ufakazi nabo. Ufakazi bani? Ngicela ukubuza. Uthandana nami nomthana nabantu. Okay, ubani lo? Wena uthandana nami nomthana. Ubani lo? Uyena lo Tsuyelo. Exactly. Mfethu, into ehlanganisiwe lena. Ihlanganisiwe, buka isithombe nje, into ehlanganisiwe abantu le. Mfethu, yazi inkinga yakhe kephi? Ulalela abantu kakhulu mfethu. Ulalela abantu kakhulu. Abantu mfethu banomona mfethu. Abasifuni sibe right manje. Ufike njani sisi? Uyakhumbula ukuthi wafika uMaratharath ugqoka ophaca ijistring yophaca. Uyakhumbula ukuthi wagqoka ophaca kanjani wena? Wayengadabukisi. Wayidabukise egqoka izinto Wamgeza. Ngamgeza same day. Ngathatha imali yami same day. Bafo yini nga-appreciate? Mfethu awukwahle mfethu hayi. Sisi uyabona kodwa ukuthi Uyazi nawe ukuthi ubuya athini lo ngendlela angidelela ngayo abuya athi phela ubuya ukhumbule ukuthi wena umdala kunami. Kodwa phela vele mfethu umdala mfethu. Kusho ukuthini lo? Mfethu umdala kodwa mfethu. Ngimdala sengimdala manje. Kodwa mfethu umdala. Bafo indaba ungamshiyi. No mfethu mfethu indaba mfethu. Yebo. Umdala phela. Into endala iyalahlwa nje. Angisho hambe waya kuNosipho umncane uyi2K njengawe. Mfethu wena mfethu yini wena? Uqhamuka vele wena. Angisho hambe waya kuNosipho uyi2K njengawe. Mama, yindaba awucanga uvela umyeke uthola omunye mhlawumbe. Ima kancane ke nawe kulula nje ukuthi uvele uye kumuntu wakho kanjalo. Uyadlala nje. Hayi mfethu. Awukwazi ukuzothi umuntu vele. Ngishilo ngathi mina ngiyakhala mina cause ziningi izinto engizenza. Ngishilo. Izino zenzi njoba ngikubalela ukuthi ngimfice eyigqaba njengoba umbone egqoke kanje namanje kusayimali yami from etekini kuyaphezulu kusayimali yami. Mfethu okay uthando lolo mfethu uyangithanda mase ngimthethe okay njengamanje usunemali nawe usuze wahola ngisho ukuhola imali yenza something nawe kube khona into athuthumela uma wakhe imali ekhaya mina ngisaqhubeka ngisamondla ngimondla ebhodweni ngimondla empedeni ngimondla yonke indawo. Come on bafethu. Kodwa uphinde udlala ngawe futhi. Udlala ngami. Manje bafa ubona ukuthi uzorisa abantu emsebenzini. Baba abantu mfethu baba abantu. Lo sijo awujoli bafa. Mfethu. Awujoli. Mfethu abantu. Yazi mfethu uthenga ifoni yemali yakubuyisa ke ifoni yami. Mfethu ungayenzi lonto mfethu. Musu kuyenza mfethu. Lalela. Buyisa ifoni yami kimi. Ngihlezi ngitshela abantu mfethu abayithandi into esenzayo. Abayithandi into esenzayo. Wena uyithanda into esenzayo. Mfethu ngiright ngihappy mina mfethu. Uma ngabe ungithithela uyangithithela nje wena. Mfethu musu ulalela abantu ngihlezi ngitshela. Wena uhamba bafo indaba siku old league. Kodwa no mfethu. Kodwa uhamba u3 hours lo athi ngizobuka ibhola mfethu. Mfethu 3 hours athi bekuno. Mfethu ngumjitha mfethu kuyagcwala emasaloni mfethu uyazi. Awuthengani umshini wakho ngasho ngathi thenga umshini inkinga yakhe leyo mfethu. Ufuna mina ngize ngithenge umshini still. Inkinga yakhe leyo yonke into mfethu. Wena ngicontrola too much wena mfethu. Wena ngicontrola wena. Bafo lo. Emebuye esipanini mfethu ubuya uthi why ngamoshela ngamadilo zakhe kumele ngingosha amadilo zakhe mina usungayanga yini emsebenzini mfethu akumele ukuthi uwashe mina ngikuwashele mina awuwasheli ngani awuwasheli mina ematrunk akho angikuwasheli umsebenzi wakho loyo uyachuza into kumele uwashe wena ungayiwasha wena amadilozi wena hayi bafuna ngifaki mina amadilozini phela ungawasha yini phela ubizo wena angikuwasheli yini wena amatrunk akho awu no mwashele ngeke ngize ngiyenze lo ngeke ngize mfethu lo trunk athi yena trunk ayinamatheli la but iphenti liyanamathela lapha ya liyanamathela vele ungcola mfethu manje kungcola mina mfethu ukunamathela yini ukungcola ukwazi wena lokho ukungcola lokho ukungcola wena kudliwa wena ukwazi wena lokho ukungcola ima hawu bafu uyakudla kade ukungcola bafu lalela akakudli nimethi kunokungcola lapha ephenti lami usho ukuthini usho ukungcola kwa ngikholelwa too much mina ngibuka ibhola azange ngicontrol ngifuna ukuphuma sekumele ngihlezi engilandela ngemuva angisakwazi ukukhuleka mina manje akusamele mina ngikhuleke manje ngibona amajiti ufuna ukuhamba nami amajiti mama ima siswami eyazi ngiyazi usho kanje yinhle mfethu intombi yakho kodwa lalela futhi wrong lento yenzayo yimbi wrong lento yenzayo phela musu lokhu incoma phambi kwami mfethu indaba right mhlambe ngangicabangela vele ngiyazana vele ubizo wena vele ngithole kanjani na ifoni yami mina ngithe check ifoni yami bheka ukuthi kunani la ifoni yami mfethu awahle so yile ukhuluma ngobani thatha ifoni ngobani awenzi lutho angenzi lutho vele ifoni yami uhlala nama ngisho why ifoni yakhe ibe nepassword yami ingabe nayo ipassword siswami kodwa emsebenzini bakhona abanganga usonele eduze kwakhe phela indaba abanganga amabawoba hawu abesilisa noma abesilisa bakhona
awucabanga ukuthi uvele mhlawumbe uphume la uhlumeza khona. Hayi awume kancane ke nawe usho ukuthini mususho njalo. Bafo yini umdlisile yini kade yini? Angizisanga mfethu. Hayi ukwenzeni mfana sesi? Ziningi izinto azenzile. Manje akusaphumeki ke. Angeke ngize ngikwazi into wena indaba kanti mfethu uzohlukanisa noma uzolungisa wena. Ke ngikwazi ukuphuma ke. Uzohlukanisa noma uzolungisa mfethu. Ikhona le ndawo le right ngaye engidinga le yenza ukuthi ngifightele ukuthi angikwazi naye ukumthetha. Metha akasakufuni ke yena uma ngasa kusasa akasakufuni Ngeke kuyenzeke lo. Ngeke kuyenzeke. Ngabe angihlanyela ngizosho njalo. Kodwa ngifuna nginika ifoni. Mehamba ngenkani ke. Ahambe ngenkani uzoshiya yonke uzoshiya impahla lezi engithengela zona ashiya ifoni nomsebenzi ufakwe yimi nomsebenzi kanjalo uyoqala phakathi nomsebenzi uzohamba nqunu ke baba ngobani mfethu ufuna umunye umsebenzi asikho isidingo sayonke lento le futhi wamkhulumela ngaze ngakhokha so lo msebenzi uma ethi uyangishiya manje uzoshiya awukazi ukuthi wakhokha umsebenzi ngangizokutshela kanjani emsebenzini wakhokha wena wakhokha ngayiphi indlela wakhokha mina emsebenzini wakhokha ngayiphi indlela kubaleke ngathi ngakhokha ngayiphi indlela bafo kodwa kanti lo msebenzi ngawuthola kanjani kubaleke ngathi ngakhokha ngayiphi indlela kubaleke ngathi ngakhokha awujabuliswa wena khokha ngemali nje bafo awujabuliswa wena akaze ngitshela ukuthi wakhokha emsebenzini khokha ngemali nje ngisebenza nje ngakhokha emsebenzini ungene emsebenzini ukuthi wakhokha ukuthi ngikhokhe ngemali bafo wakhokha mama imama manje lokho uzokhokhe wakhokha ngani wakhokha ngayiphi indlela ngakhokha ngendlela engakhokha ngayo bafo uthi ke uyamuzwa ngendlela i-attitude uphendula ngale attitude ukuthi awufuna umunye ngakho ngale ndlela engakhokha ngayo so manje kube njani lokho ngiqala ukuzwa manje lokho waye bekumele uzukuze nangesinye isikhathi ngiyakutshela namanje angithi ngibona indlela engakhokha ngayo mina kumele ngihlale lento endlini bafo awuyifuni into awusamfuni hayi futhi ngeke usamthanda mina futhi ngeke ngikwazi uyangicontrola lo muntu futhi ngiwashisa zonke ingubo zakhe futhi wake wangithengela uyazi ngisanda kuqala emsebenzini futhi ngeke kumele ngilungise futhi ekhaya mfethu ubuye nele pizza encane engaka yona futhi yona sokuyimali khona kodwa umuntu omngako ngazo umuntu omngako uze phela kumbamba futhi indaba manje hayi bo umuntu omngako futhi ngamthengela ipizza encane unendaba yini wena naleyo nto uyajabula ukuthinta wena umjethi ngoba vele ujoyina uyajabula lokho ukuthinta wena abanye futhi ngizomthola umunye ongaphezulu kwakho awahle mfethu awahle bafo yini ube boss bafo kumele kube kanjalo kumele kube kanjalo bafo ufuna ngisondele kuwena phela kumele kube kanjalo angitshekile bafo kumele kube kanjalo phela kusho ukuthi sokwenza 50-50 angithi ujola emsebenzini futhi nami ngizojola ke emsebenzini uzojola noba emsebenzini wena kubaleke ngani ukuthi ngikutshela ngizojola ukhona umuntu ozokufuna emsebenzini wena ungitshelile wena uyakontrolana wena ungitshelile yini wena ungitshelile yini ujola ngeke mfethu okay man bafethu hayi uyangijwayela wena izinto zami yonke into mina ngingakhumula namanje ngeke ngize ngiyenze lonke leyo bafo ngakhumula yonke into yenza into elula mfethu iphi into elula umbonisa ifoni yakho yini yakho futhi ngize ngikwazi ukuthi ngibonise ifoni nesikhwama nefonyo yini yakhe la yonke into yami futhi uqoyisa umfazi imali yakho awukahle futhi indaba futhi yonke into la imali yakho sisi ngawo kwahlancane sisi uyangijwayela umkhipha sisi ayikho into ebengayenza and uyathanda ukudla out kodwa akakhiphi ngisho isent kodwa futhi uyakuxhaphaza means kusho ukuthi into ayenza imali yakhe yena ayiholayo uyayithatha ilineze intombazane yasemsebenzini azangithengele ngisho inwele lo yini yakho okwayithenga yami nani nje iwashi futhi nali iwashi ngamthengela nali iwashi futhi leli washi othi wena holidays abafana ama-parents ukhokhiwe yini hayi bofethu la kwahle futhi indaba fethu ngemali encane lo liquthukile nanto yalibona libukele njani wathi wena uthola abafana lidlula nabafana bedlulise kwasho wena nje uthengephi walithengaphi umuhle kanje sengaza kuthengele kodwa fethu uyabona phethe ngiyakudeserve wathi esuka lo wangitshethi mina sometimes ngibuye ngithi ngikhala ngamadolo wena uyangijwayela wena uyashola ngisembo no ngikhuluma izinto ezishoyo awu appreciate ngishile ngathi lento le singayikhuluma endlini lento le into yasendlini asikhuluma ngayi sizofikela sikhuluma ngayi imani uyangijwayela wena bafo usamthanda fethu inkinga yakhe fethu inkinga yakho uthi usamthanda yini uthotho bafo uyaza kangithanda inkinga yakhe ngithandela ukuthi ngimenze inkinga yakhe ucontrolana too much usamthanda yini angikwazi mina ukujabula usamthanda yini wena usamthanda bafo ungithandela imali kukhona mfethu ukuthi ngihlala naye usamthanda yini kangithandi lo mbuzo futhi sisi uyamuzwa unzima umbuzo usamthanda lo muntu futhi uyangicontrola futhi lo muntu angisakwazi ukujabula mina yabo usamthanda yini ngibuyile futhi emajiteni ngifuna ukushaya futhi lo muntu uyakhathala mfethu ukhathala abo angazi ukhala ngeqolo mfethu nje mangimele ngijabule mina ngisakwazi ukujabula manje yabo uthi ukhala ngeqolo iqiniso uqhala ngeqolo umdala mfethu lo muntu mfethu usemdala mfethu hayi mfethu phela ngasiqala mfethu
okokuqala. Okay bafo. Bayekele imiyelele kayi kwabanye. Mfethu ngihlala naye mfethu. Ngihlala naye. Uzohamba phela kwakho. Mfethu ngizoyaphi manje mina? Uhlala nami ukwazi ukujula emsebenzi. Uhlala nami kodwa ukwazi ukujula. Uzohamba uhlala noNosipho bafo. Mfethu ngeke mfethu. Ngicela ngamfaka uNosipho. Awuthi ngixoxele uNosipho nendoda yakhe. Wena uzosala wena. Ukuthathelaphi lokho? Uzobe ungasenawo ngisho umsebenzi. Ukuthathelaphi lokho? Ungasenampahla. Okay, siswami. Yazi ish. Wrong no ungangikhombi kanjani ngoba ngingahluthula yonke lento mina ngingahluthula yonke lento cause imali yami le wena uphundwa yimina ngisho ikhanda wena ngisho ikhathi yenziwa yimina ungakhuluma into ongayazi bese sikhulumela endlini yonke lento sangikhulumela kangaki nawe uyamjwayela wena uyamjwayela siswami mhlambe awuzama ukuthi uye kontanga bakho into ekumele yenze mfethu hayi ukucontrolana mfethu yabo angiyeke usamthanda yini mina ngifuna ukuphuma mfethu ngiphume kahle usamthanda awuyona yini ingane awuyona ningane angishiya wathi ngimdala usamthanda ngeke mfethu ngikumele njalo mina ngiwasha amaphedi ngiyamthanda kodwa into ayenzayo iyona engayithanda manje mfethu awuzama ukushintsha mfethu naye mengashintsha nami ngingashintsha mfethu ngika right ufunani wena kuyena ngeke mfethu njalo okay uyini oyifuna kuyena into ngifuna kuyena mfethu akayeke ungicontrol akayeke Sengimele ngihlezi ngigquma endlini mina. Kumele ngigquma endlini. Ngiyenza ngiyenza. Siyeke past mfethu yini ufuna into engifuna kuyena mfethu ngicela ukuthi mina mfethu ayeke ungicontrol. Yabo? Mina ngifuna ukuphuma. Mama ngiyaphuma ngisobuka ibhola namajiti. Angeke ufuna ukungilandela mfethu. Ufuna ukungilandela yonke indawo la ngiya khona. Hayi. Ayeke ungiwashisa amaphenti akhe mfethu. Engiwashela ingubo zakhe. Semele ngiwasha amaphenti ngiwasha ingubo zakhe. Hayi mfethu. Awuma ngaseke lokho singa right mina naye. Singa right. Wena nje bana nosipho ngamiyeka. Usuyabhamba wena. Ucele umlandela. Ngimlandela uthi ngimlandela. Isho ukuthi ukucontrola ngani? Ngimcontrola ngayiphi indlela? Lo mfethu. Uyaphi eminyango ibikhona isendlini? Ukucontrola konke lokho. Iyaphi ngoba phela wena awufuna aphumele eminyango mama. Uphuma uyaphi? Ngoba fanele ngabe uyangilekela endlini. Ngoba bazombona. Bazombona vele nabo abambonile emsebenzini sebembonile konke lokho sebembonile controla konke lokho ngeke ngize ngiyimele engakasebenzi ngisamshiya endlini mfethu ngisamshiya endlini ngisebenza ngeke ngamtholela umsebenzi ubehlala endlini engaphumi usenela ukuthola umsebenzi manje uyaphuma usenabajita abuka nawe ibhola kade ibhola belibuka endlini bafo ibhola libuka ngemali mfethu ngeke asikhathi benganamali mfethu yabo bafo sengamathikithi asigwema umsindo ungahambi nami sobuka ibhola ngoba nami ngiyalithanda ibhola wake indawo lakho umuntu bekhona wena umuntu wakho imani imathotho imamlalela ekuseme mfethu buka mfethu phela imama walakho mfethu sengithuyathanda mfethu imama lami ngiyalithanda manje controller too much yekela kubufebe mfethu ungajona mfethu ngizobiyeka mfethu ufebe nami ngayeka lento eyenzayo wena uhlala uzehlisa wena usuyavuma into engimele yenze mfethu abantu engimele yenze mfethu akahambe mfethu ojima mfethu uyavuma ukuthi okay suyavuma bafu yenze uyavuma ukuthi ufebile uyavuma ukuthi ufebile wamtshela nje fanele ngihambe ngojim njengoba usubona manje ngona khona uSipho uyajima ndo senami suthi angijima mama uyazi ukuthi ngiyakuthanda futhi nami angijima uyazi ukuthi ngiyakuthanda ngisho ngiseqansi ngiyamthanda nawe lokho lokho ngibuza into eyodwa njalo ngiyakutshela ukuthi ngiyamthanda kangaka ukuthi ngiyamthanda ngishilo so phela manje thulana angithi manje into eyinkinga la ngifuna ukuthi mina lento ilungu yabo ningalokho nilumana wena wonke ubuyabi wena ubizwe yimini hayi ubizwe yimi phela angisho lento lebesingakhuluma basobhe bafende futhi uma uqhubeka kanje angangibizela na kwenye indawo ngiyephi kwenye indawo even emsebenzini mhlawumbe Basaxabana phela mfethu. Singaxabana phela mfethu lapho mfethu. Okay, uyavuma naye. Kunani? Bafo, ngicela usuyeke lento yenzayo mfethu. Mfethu wrong. Mfethu naye mangathi ngishilo mfethu. Awuma ngasayeke lento eyenzayo. Lento yenzayo. Ngizoyiyeka mfethu. Usaba ngisho ugqoka into e-white. Buka manje usunja zibuka. Sumfundisa lento e-white. Ngithanda mfethu. Kumele ngiyithande mfethu. Ungayithandi nganaso isikhathi ade ngikuxoshwa. Ngangiyithanda kuyikhona phela nangiphoqwe isimo mfethu siphakethe. Okay bafo ngicela ulungise izinto zakho nomuntu wakho mfethu yaso. Anginankinga yima ngasayenze yena ukuthi aye kungicontrola. Ngeke mfethu njalo ngolehla mina ngiwasha amaphenti akhe, ngiwasha ingubo zakhe, ngiwasha izitsha mengibuye, ngihlele endlini ngibuka iTV. Angisakwazi ukuphuma mina. Ngiphekela amadoda amangaki mina. Ingabinde lento. Hayi mfethu. Ingabinde thotho. Khuluma nomuntu wakho musamthanda yaso. Unless mungasamthanda. Uma ungayiyeka lento mfethu singa right. Yabo? Singa right uma ungayiyeka. Yini kumele ngiyeke?
ukuthi uzenzele into oyithandayo. Yeka ukungicontrol. Okay, ufuna uma ekhuluma ngokucontrol ukhuluma ngani? Uthi ucela ukuthi mangibuye emsebenzini ahamba yelapho ngifuna khona. Uthi ucela ngelinye usuku na ahamba ebuka ibhola. Ncese mfethu. Uthi ucela ngelinye usuku ahamba ebuka ibhola kodwa ngeke ahambe njalo bafu. Ungakwenza lokho. At least ke mhlawumbe ngeke ngize ngikwazi ukuhamba. Wena usuyamkhulumela manje ngoba lapho naye kuyindoda nawe. Yeka ukungicontrol ngiyacela. Yabo. Khuluma lento engishoyo bafu. Yeka ukuthi okay, mengivuka ubuka ibhola mhlawumbe kulo weekend leyo. Yabo. Ngihambe namajita ngiyobuka ibhola. Ubuye nini? Phela mfethu kudepend udlala ngasikhathini ibhola. Angisikhathini amajita mangabe ubula ebhola basuke behamba beyama couples. Uzucela ukuhamba nawe naye. Ngeke ngize ngikwazi mfethu. Ngeke. Inkinga ekhona. Ngeke ngize ngikwazi ukuhamba naye. Yazi inkinga ekhona lo yini? Akafuna ukuhamba nami. Even noma ngithi asiphume siye out mhlawumbe kuyisebenza. Ngihlala naye endlini. Ngihlala naye. Akafuni sihambe mina. Ukuhamba nawe ebusuku. Uthi asihambe late kumnandi ebusuku. Ngaze ngayibona lento uthi kahle kahle ingobe engafuni ukuhamba nami. Uyangifihla akafuni abantu bangibona. Ngifihla kanje umuntu engihlala endlini mfethu. Bafo khona abangeke bamfihle bafo. Ngeke mfethu. Ngicela mfethu ukuthi bafu. Cha mfethu yabona. Singalokhu sikhuluma. Lo wathi ngu-aunt wakhe angikhohlwa le nto wathi Kwasho ba lo. Washo njalo emsebenzini wathi ngu-aunt wakho. Ubalo washo. Uyakwazi nawe lo. Ubani wathi ngu-aunt wakho. Bafo ngicela ukuthi le nto le mfethu siqede. Ngicela sinilungise Uyangijwayela wena. Bese ngiyalungisa endlini mfethu. Bese ngeke sonke khuluma kakhulu mina nawe. I think ngikhathele. Baningi abantu abamfunayo for sure. No yamfuna yini? Hayi bafayi. Mina angithi yabona. Mina ngifuna kunani. Naye uma engangifuna ngaba nani makuthi naye uyangifuna. Uzokwenza njani? Yini senze u50-50 ke nami 50-51 ukuthi futhi ngiyeke ukufeba ngizomiyeka ukufeba. Uzomiyeka uNosipho? Ngizomiyeka. Oh hayi mawuthi uzomiyeka uNosipho sokuthi nami lo bese ngimbona emsebenzini angizokuhamba. Asiyeke bafu ungababazi kakhulu vele wena uNosipho okugcina njengabe yababazi. Asiyeke. Yabo uthi uzoyeka naye. Uthi bese ebonile. Sikhuluma endlini leyo. Ethini? Sikhuluma endlini. Sokhona abantu ababonayo manje emsebenzini. Hayi mhlawumbe yangelinye ilanga Sokhona abantu ababonayo manje emsebenzini. Ngelinye ilanga. Siswami. Nase. Siswami ngiyacela ukuthi lento le niyenze kahle bafethu yabona. Niso kahle mfethu ungekho mfethu. Bafuna ngiphazamisa mina. Ngimbize ngoba sengihlulekile. Nje indaba mase sephuma nje indaba ekanje mase ngibuza. Usuka le uzongibuza nabantu lana mfethu. Ubambe emsebenzini ngingabambe emsebenzini. Bakhona engababambe emsebenzini. Guys, amaraza alingana nami. Ungibonisa nabantu kodwa mfethu. Amaraza alingana nami. Bafa amarazo awalunga. Amaraza alingana nami. Awalungile amarazo baba. Nawe usale lapha yakuNosipho wakho. Okay, Tsotso, ngicela ukuthi nikhulume nomuntu wakho usevumile ukuthi nizobambisana ngithi. Uyavuma ukuthi sizoyilungisa. Mfethu ngiyavuma mfethu. Kodwa ungaliphathi igama lokuthi ngiyacontrol. Khuluma into eqondile. Kodwa phela mina ukuyeke nawe lokho mfethu. Kodwa futhi kumele futhi ngeke ngize ngikwazi ukusha amapenti njalo mfethu ngoLesihlanu futhi ngoshana namapenti mfethu. Ngeke ngize ngenze lokho. Yisho ke nawe uthi ngeke kusangwashisa ama-trunk akho. Ngemene ngiwashele mfethu. Isho njalo phethu nami ngizoyiwashela ama-trunk. Hayi kulungile umuntu akayiwashele. Washa ipenti lakhe dani. Okay. Nalento ukuthi nasendlini mengivakashele lo mfethu. Uzame mfethu nawe ukuphuma mfethu yabo. Ngiphume ngeke. Uyavakashela abangani bakho mfethu. Usishiye namajita endlini. Yabo? Ebafu uyabathemba abangani bakho. Ikhetha ngisakaphume mfethu angishiye. Indaba hayi wena. Yazi wena ngikhumbuza ezinye izinto. Ngiphume mina. Uthi mina ngiphume. No. Uhlezi nabangani bakho. Yes, buka ibhola mfethu kahle. Manje lo ongazi ukuthi kwasolakala ukuthi ngazi ukuthi wena asikangaqedi nawe. Ukhuluma ngani manje? Wena uyamuzwa ukuthi umngani wakho njani? Umngani wakho engazi ukuthi engaqokelwa ngayo. Ngiba kanje. Utshekile. Exactly. Utsheke kanjani manje? Uyamuzwa uthini? Utshekile baba. Uthi makufika abangani bakhe kumele ngiphume mina. Kodwa kunomngani wakhe wena. Hayi, futhi ungayenzi. Ungayenzi lento. Umuthi ukufaka abantu abaningi kulento lento. Okay, bafo. Fine, mfethu ngicela nilungise lento. Afrika yonke nangala wena. Afrika yonke siyanthanda kakhulu. Afrika yonke labantu laba bayathandana kodwa manje bafethu nifunda ukuthobelana nezo kubalekile yabo omunye ezomunye omunye mediniwe ehlela omunye yabona umuntu ongakuthanda okunye akatshela omunye ukuthi angikuthanda ukuthi yabona ngiyakuthanda ukuthi sithando sami yasenzeni lokho yabona lona kuzoba right lokho kuzonisiza niyabona ngithi ya siyakuzwa ngiyakuzwa ngoba yabona ngoba nikhuluma la khona yabona bafu let me tell you something yabo ngoba nje khona ababukayo labanaziyo khona uyifisayo into besingayenza intombi yakho futhi khona umfisayo umuntu wakho lo yabona sopani Afrika yonke siyanthanda siyabonga.